Asikubingelele umbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabiso umfoko wacela emadoda uqumba amaqumba nalaqumbe selesele intaba ngikubingelela bukhoma ngaphansi kweTV yobuchungechunge emashoka amnandi sithi ke uhlanga media ngaphansi kohlelo limnandi ngendlela esimangaliso nokuhlelo lithandwa ngendlela esimangaliso kulezi insuku masisho kamnandi futhi nakhona amadoda sithi why mina ebantwini bebonke ngani lobuhlungu ukhethile ke ukuthi ubuzwise mina lena ngisho inkulukazi la khona mangabe kunomuntu owakwenza into ebuhlungu awangamtshela ngesikhathi ekwenza into ebuhlungu ukuthi indoda ngathi angiphathekile kahle ngento oyenzile ngenxa ukuthi usukungazi ukuthi uyena okwenzele lento ebuhlungu kwahambe kwanomuntu okutshelayo ukuthi usibanibani uyena kanye wakwenza lento ebuhlungu so uyabhala ke manje ngoba ufuna ukuzomconfronta sikufunelena simlande simbeke la bese uyambuza ukuthi hey yini indaba ungenze kabuhlungu kangaka wakhohlakala kangaka ndoda kuye kwenze njani so ke isona ke leso sikhathi njengamanje kunensizwa ke lapha esibhalelile igama lawo luzuko madoda ibhalile lensizwa ibhlungu ngendlela esimangaliso ngomshophi noma ngento enkulu eyayenziwa udade wabo hayi kulezi insuku abantu esizala nabo abenzi neze kahle ake sihambe selapha estudio siyobheka ukuthi ngabe lolu daba lusiphatheleni. Angiphinde ngibingelele umbukeli lapho ngasekhaya kuseyimini uqumba amaqumba nalaqumbe selesele lentaba njoba ke sinichazelile ukuthi kunomuntu osibhalelile noma sisazoke sithi kuligodla mbijana igama lakhe ngoba asifunazi ukuthi sibhalele ubani uyabona so sisazoke sithi ukuxoxa nayo sisazi kabanzi ngaye sithola ukuthi umuntu kanjani uqale ngaphambi kokuthi mhlambe kuyikhona sibiza umuntu okuyena osibhalele. Okay siyakubingelela sakwamukela dadewethu. Molweni bhuti. Uyaphila? Ngiyaphila Nkosi njani? No nathi siyaphila Nkosi yami. Siyaphila siyabonga ukuthi uhloniphe. Ngiyazi ukuthi sikuthola ungekho ready kangakanani ukuthi uze la kodwa sazama ukuthi sikulinde ulungise. Sigcine sifinyelele nawe la siyathokoza kakhulu ngokwenza kanjalo. Bekuthini ekhanda lakho masikubiza ngibuyile ngathi unoconfuseka nje. Yo ayikona bhuti beno vadlwana. So ukhulekile kodwa manje. Hayi ncama kodwa ke yeah mhlambe mengase utshela umuntu obukele ekhaya njengamanje igama nesibongo ubani owakabani. Hayi igama lami bhuti nguzinzile wakwaMbhele kodwa nibizwa ngozinzi. Okay usisi ukhulele kuphi khona la eThekwini? Hayi bhuti ngikhulele Eastern Cape. Mfunde khona nje wazi waqeda ne? Yonke into nje ndiza ngose ndimdala apha eThekwini. Okay nizalwa nima ngapha ekhaya? Sibabini bhuti. Ndim nobhuti wami ndimomdala. Oh bese yena eyakulama. Bhuti. Okay. Abazali beni baphi basaphila? Hayi bhuti abasekho abazali. Nizalwa uma uyedwa nobaba uyedwa vele noma kukanjani? Hayi bhuti asala ngutata oyi-1 umama oyi-1 but utata babini. Ndinotata wami ongasekhoyo ke then umama waphinde watholwa ngutata kabhuti wami lomncinci sekhona mina so nguye ke obengutata kum kahlahle. Oh shame wathi ngokuthandana noma wakho esiyakuthanda nawe wakuthatha mhlawumbe wenza njani? Uye wanthatha njengomntana wakhe so ngikhuliswe nguye kahlahle. Ngikhulele phansi isandla sakhe so ungamchaza njengoba bonjani nje ubaba bonjani kwena? Bengitata right kakhulu bingekho la nto uba ndithi hayi akangutata wami onzalayo ngutata nje mhlawumbe utata kabhuti wami no bengabonakala la nto bengayiboni mina kum bengithatha nje mhlawumbe beyifika ikhathi la khona ukuthi ma udinga khona izinto mhlawumbe ubone ukuthi mhlawumbe mangakhuluma noma uma ngayithatha ngenye indlela ngihambe ngiyokhuluma nobaba. Bhuti bekunjalo nje. Ubaba right shame. Kakhulu. Cha kwaze kwakuhle lokho akusajwayelekile phela uthola ukuthi umuntu mengabe enengane nomunye umuntu uthola ukuthi lo muntu athandana naye mhlawumbe unengane nomunye umuntu kuba nzima uthola lo ngane akayizwa nje enyongweni kodwa ke simshayela izandla ezinkulu kakhulu lo wesilisa so umfowenu naye ukhule azi ukuthi wena uzalwa ubaba nizalwa ubaba yedwa vele since bhuti. Mncane kangakanani umfowenu kunabo mncane kakhulu noma nje mncane kulameduze ngabe? No akekho mncane kakhulu kakhulu. Nihlalisane kanjani kodwa ekhaya niyazwana uyanginikeza indawo njengomuntu omdala? Bhuti ayanhlonipha se-right nobhuti wami kakhulu. Hayi kuhle siyaye sibuza umbuzo othize ke la sifuna ukukuthola nje ukuthi umuntu othembeke kangakanani ukuthi mhlawumbe ku10 out of 10 ungazipha ba ekuthembekeni kwakho ungazinikeza ba marks 10 out of 10.
hayi u9 bhuti right 9 awusho uthembekile ngempela. Futhi abantu osondelene nabo bonke nje u-right nabo, umfowenu right naye, akwazi uzumenze nje umuntu into ebuhlungu ngendlela ukuthi aphatheke kambi ngalowo ndlela. Hayi bhuti hayi right no bhuti wami. Wonke umuntu ngaphandle kwabhuti ukhuluma kakhulu ngobhuti indaba usondele kubhuti. Ingoba bhuti ngumuntu enclose naye kakhulu. Awumuntu ohlezi naye. Yeah. Okay. Nokunomuntu osibhaleleke la dadewethu. Usibhalele ngenhloso yokuthi ufisa ukulokhuza, ufisa ukukhuluma nawe. Ngenye into ethize ke emayelana nani nobabili. Angazi ngabe ufuna ukulungisa, ngabe ufuna ukubhidliza, kodwa konke sokuthola emva ukuthi sibukele le video. Kune video la esimqophile ekhuluma. So ngiyafisa ukuthi uyibukele le video. Ngizobe sengikutshela ukuthi istep esilandelayo moqeda kuyibuka esiphi. Okay. Wena lapha yayizanzi mise kanjalo nje ifoni lapha ezansi bese ungafazela la button la play bese uyabuka. Sanibonani, igama lami nguLuzuko Mpele. Ngibhalelana uhlelo why mina under uhlanga media ngoba ngifuna usizo maya nodadewethu. Ngathi ngidraw back it was 2018. Shonelwa abazali. Thema shonelwa abazali kwakuthi babhalisa imali lezi zamafa so and so usisi kuyena in charge ngoba uyena obemdala so uyena obe in charge of sonke lezo zinto. So yafana ke abameli baba true abameli zaphuma imali zacazelana ngendlela ekufanele. So manje sekufika kwipoint yokuthi yena njoba izinto zonke izinto ihlala kudadewethu uzinzi. Wakwazi ukuthi esitshela ukuthi udinga ama ID ethu kunento afuna usilungisela yona emayelana namafa kanje nama insurance kanje. So samthemba ngoba emdala ngoba kusola kuqala ubuke kuyena vele obephethe ama documents ethu. Nakho ke sengifind out akabhlungu ukuthi yena yebo sikhona imali eziphuma impela and wayisebenzisa and useyispendile. So ngibhalela uhlelo lana why mina ngoba ngifuna ukufind out ukuthi yena why mina why engenze kanje udadewethu ngizalwa naye. Ngiyahluleka ukuthi ngiyele mina ngimqonde mathupha ngoba mdala. Ngithi ake ngithole usizo kuningi. Ngifike kungithi iyendaba ukuthi why ngempela ngenza kanjena ngizalwa naye. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi siphelile ngibona kodwa engathi usaqhubeka ujamelela ifoni. Bofisa siphinde siqale phansi. Hayi bhuti qhubile. Mana uyamazi lo mfethu lokhuluma la? Bhuti ndiyamazi. Ikuphatha kanjani nendaba ekhuluma? Hayi yona ayindiphathi kahle. Ayindiphathi kahle. Indaba. Hayi bhuti. Futhi yena sevele wamkholwa lo muntu ebemxela lo nto la. Ngoba wakholwa nje wakholela uba mina ngenza into enjalo kuye. Mana imali le ekababa wena ngithi ubaba wena oyephunyelwe zemali. Bhuti. Wanishiya nemali ethize nazithola le imali zokuqala vele nazisebenzisa. Bhuti. Boloku umgadile futhi emalini yakho umfowenu. Bhuti. Konke bekufuna bekuthola nje bawuqinisekisa ukuthi yonke into right. Bengiqinisekisa bhuti. Ayi angazi ukuthi sizothini sister. Kodwa wena ufile ngathi uthi udlala ngawe ngalento ayishoyo. Bhuti. Mana ke okunye obungakwazi umfowenu njoba sikhuluma nawe nje kanje ukhona ula sengaba ukuthi nje mhlambe singizama indlela ukuthi bemfake ngaphakathi. Yebo. Okay bhuti okay. Ngathi ukhululekile kodwa yazi khona into enokungithusa ngayo ngathi ukhululekile. Yabo nje bangkhuluma nawe ngikubhekile ngiyakubuka. Hayi bhuti ngikhululekile. Kodwa ngaba buhlungu phela mangathiwa ngempela lento ikhona ngoba lo muntu uhlala naye endlini every day futhi kungaba ukuthi uyampretenda. That's why ngathi ngiyakukholela ukuthi ayikho. Kodwa manje futhi mangikubuka ngibona ngazuthi ikhona kodwa futhi ngathi ayikho kodwa futhi ngathi ikhona. Kodwa akangifuni ungena deep kakhulu. Awuke ngithinta le madoda ngaphandle lapha khona ezomfaka. Wena khulileka nje. Uzoba right nje.
madoda. Hayi mfakeni. Yeah, all right. Yes. Madoda. Wethu. Kunjani mfethu? Ngiyaphila mfethu ngezwe ngawo. Hayi siyaphila nathi mfethu. Mhlambe ake siqale ekuthenini nje uba no wakabani. Mfethu hayi igama uluzo mfethu umbhelo Sompisi. Yawo Sompisi. Siyajabula mfethu ukuthi sibe kanye nawe. Nokuthi thathe nje igxathu lokuthi uma ngabe ubone ngazuthi into iyakuhlula ukwazi ukuthi uqhubekele phambili uthola abantu abangakwazi ukuthi bekusize. Ngethemba lokuthi nathi sizokwazi ukukusiza singazi ke kodwa. Mhlambe nje mfethu uma ngake ngithola ukwazi mayelana nosisi lo phambi kwethu uyini naye wena? Udadewethu Zinzi, udadewethu. Udadewethu. Yes. Owasekhaya kini ngqo niyalamana. Okay. Angifuna ukumtela kakhulu ngilo ngiqhubeka ngithini. Sidlalela ivideo mawuzokhumbula ngoba sikuthathile ivideo, leyo video siyidlalile sayidlalela yena udadewethu. Wabona ke okuthiza kubonile lapha yami. Ngiyafisa kodwa ukuthi wena uqobo lwakho uyikhulumele naye ukuthi yini esenza sibe la namhlanje. Oh yeah, hayi simple. Zinzi dadewethu. Bhuti. Yebo, ngize lana malana ne-information ebengilo ngireceive ngaphandle. Yebo, le information ngithola incredible into ekhona ngempela. So ngicela ukubuza first hand. Iziphi imali zasekhaya ezaphuma? Hayi ke ngiyangixaka bhuti ngoba kaloku imali yonke mina ndayifumanayo ndayitya nawe. Ndakunika imali yakho ndasheka neyami. Gogo ngeyiphi uyifunayo? No, ungizwa kahle. Yebo yokuqala yaba khona. Kunale nenyeke wena kuthiwa wena uyayisebenzisa wena iphumela wena yakho ekubeni wena ungazalwa wedwa. Into ithathabileke ngoku. Hayi into khona. Hayi ndiyazi into. Hayi ngayiprove lonto into ekhona. Ndiyazi. Mana welokhuzane wethu. Wena wazi kanjani ukuthi ngempela ukuthi le mali le kunenye imali ephumayo futhi angithi ngikuzobalula indaba ukuthi kunemali yokuqala eyaphuma ngiyaqonda ukuthi makusanda kushona umuntu mhlambe kade esebenza khona le mali ephuma mhlambe yasemsebenzini iyona le eyaphuma nayo isebenzisa. Yes iyona le yaphuma. Iphuma ungakanani ngaleso sikhathi wena? Yeah, ngaleso sikhathi I was almost legal ngiyako phuma ngina 18 years because yeah ngina 18 and I'm allowed ukuthi yena I'm allowed to appoint a guardian mangabe sekunjalo ne. Yes, and why sevele say guardian prior to lokho. So yathi leyo mali miphuma since enemdala kunami ukuthi allocate angenzela idingo zami ngaso leso sikhathi leso. Manginento oyidinga ubotshela yini bengahlali kuwena straight. Ngingahlali kumina straight. Yebo bevela futhi sinento engaka asenze kanje ngivume ke. Beku right futhi yonke into right. Yes. So mina ngifuna ukuthola leyo ukuthi ke so uthola kanjani wena ukuthi kunenye imali futhi ngoba yena ngiyazama ukukhuluma naye kwenzakala njengomuntu engazuthi yena akayazi lonto leyo. Ngifuna mhlambe ukuthi usivezele kancane nje ukuthi mhlambe wena lokho ukuthole kanjani. All right, hayi ngine kunomuntu owangishare le information and mina mase ngibuyisa ingqondo yebo into ama documents athize noma IDs ahlala naye. So mina from what I recall wangisemncane from what I recall wathi yena lethi ID yakho contest kababe ngifuna siyoyibheka somewhere yabo ngizokutshela mase kulungile ngalinda undendendeke. So sengize manje ngiyahlanganisa u1 no2 ngiyabona no man contest ala ngemuva. Uma ngabe thi kunezinto zikababa ezasala somewhere futhi besacabanga ukuthi mhlambe kusenezinye imali mhlambe ezisengaphuma kodwa akazaza abuyele kwena back ukuthi iyaphuma noma ayiphumanga. Kodwa kuwena kwasala lento ethi kushuthi ayiphumanga. Yebo kushuthi ngasala ukuthi ayiphumanga mhlawumbe into pending somewhere. Ngiyaxolisa mfowethu. Iyaphuma imali yokuqala sise inayisebenzisa waba igarden kaBhuti. Lezo zimali lezo futhi nazidla kahle nangu uyasho futhi naye ukuthi no beyiphatheke kahle ngendlela ukuthi mangabe kunezinto ayidingayo bekakhulume nawe ngithi. Futhi bokumenzele ngeqiniso nje mayifuna into ayifunayo bomnikeza. Into engizwa la ukuthi
nina kahle kahle njengoba kade nihlala ndawonye wena bowufana nomuntu omzali kumfowethu futhi bowenza ngako konke okusemandleni ukuthi umfowethu imali yakhe isebenza ngendlela ekuyiyona uma ngabe kunezinto akayidingayo bekakhulume nawe ukuthi udinga u1 no2 kodwa njalo kodwa definitely phela mangabe kuwena imali nawe zikhona ezinye izinto bobuze uzenze ngayo imali yakhe kodwa lokho phela ngesilo sikugqamisa kakhulu ngeke ukuthi unga isenti nesenti imali ibihleli kuwena ingasetshenziswa uyena definitely nawe zikhona ezinye izinto mhlawumbe izidingo zasendlini kwesinye isikhathi kube yidingo zakho ngoba imali kuwena ngoba ngeke lokutshela yena ukuthi ayisengithathile ukuthi ubhobho la ngawusebenzisa angifuni kodwa sigxile kakhulu lapho ngiyazi kodwa ukuthi into ezikanjalo ziyenzeka so sengibuyela la ekuthenini ke manje na ke yini leseyikwenza ukuthi uthatha ama document akhe uhambe nawe futhi lenkolelo yokuthi kunemali eyasala boyithathaphi ngabe khona umuntu wakutshela ukuthi kunemali esele noma mhlambe ngenxa yokuthi wabona ukuthi seyiphelile mhlambe mawungahamba uye lapha bakafike bakudabukele bakunikeze enye noma mhlambe yini le yakwenza ukuthatha ama document akhe umthembise into enemali phakathi buthi azange ndimthembise imali ncam ngathi kuye ngifuna ukumfaka ku-insurance ufuna ukumfaka ku-insurance ukuthi mhlawumbe makungenzekathi uyabhubha noma uyashona kodwa kube khona into etholakalayo noma mhlawumbe athole indlela ukuthi afihleke kahle ukuba like buthi into enjalo nje so wamfaka ngamanye amazwi buthi ayikho into ubufakazi mhlawumbe noma ikhona ubufakazi bokuthi wamfaka mhlawumbe into eyiphephe esho ukuthi hayi no kunobani nobani ikhona yona buthi kodwa ayikho apha kumnjengangoko okay wabuyela mina naleyo nto leyitheni ngingayazi kaloku buthi zabe ngazi bafanele ndizokhombisa wena banansi into wangitshela nje uthatha ama documents bakwazi kodwa khona into engahlangani la usizi uthi weyokufaka kwi-insurance wena uthi weyithi kunemali ngathi mina wakutshela kanjalo wena wathini wena yebo mina wathi uyobheka into ezimalana nemali zababa ngimncane ngaleso sikhathi ngithatha lento ayishoyo ngendlela ayibeka ngayo ngayithatha ngendlela ayibeka ngayo kimi so ngikhulu ezingikhulu ngiunderstand no man yazi ndoda solo kungenile la ngiyaqolisa ukuthi ngimise solo kungenile la uthe mawungena ngabona enye indoda ememezo oshalulile lapha ema ngaphandle lapha ememezo oshalulile ozwana omshishi bonke labo bantu angikho kodwa lapha usarulani like ngifuna kodwa ukuthola cha uyefana ndoda ke phela la ndoda ngiyakubuka nje kodwa ngifuna ukuthola ukuthi ngoba kukhona le nginokudideka khona ukuthi kahle kahle esiphi istory kuyisona kodwa ngiyabonga ngoba wena ushe sakho ekuyisona nesiqiniseko saso nawe ushe sakhe acabanga ukuthi unesiqiniseko sokuthi isona okubhlungu ke kunako konke sisi ukuthi kunomuntu obe nobufakazi obuqandula ikhanda umfowethu akazi ukuthi sihambe safinyelela kuphi sihambile ibanga elide kakhulu safinyelela komunye umuntu lokho uyena owatshela umfethu sahamba sayena thina ngoba ngeke sizithatha into esitshelwa uyena kodwa kufuna siziyele thina lapho sihambile sayena umfethu and okubhlungu nakho konke ukuthi simqophile masikhuluma naye wayeseyakhuluma ke angazi mhlambe noma unayo iclue mhlambe ukuthi ngabe ubalo ona clue no baba futhi ngicabanga ukuthi akazi nawe uyayiqala lelo khuzana le voice kodwa ngikhululekile sesimina ngawe isimo sakho sokutatazela sinikeze kunye nje angazi kanjani ngicela silaleleni ke sonke ungathuswa njalo le phone ngenzela ukurecorda program yabo ngenzela ukuthi ngiyirecord lento ngoba mase sifike e-studio lapha kuyakufuneka ukuthi ngidlale ubufakazi yabo ngiyazi mina usongitsheleni nani ngiyafuna ukuthi ungiphindele okunye kwezinto esesikhulumile yabo into engiyitholile ukuthi uzinzi kwakade kwentombi yakho yabo ngifuna ukwazi mfethu ukuthi uyidla kanjani imali yalomfana uzinzi wenza kanjani ukuthi ayidle yazi wena bra yabo indaba lesifebe lesi ukuthi ke siyagcika naye kahle uyazi le voice
But yeah, ndiyayazi but Okay, yes. Ungatatazela ko akulutho olutheni. Oh. I-voice nje okwamanje. Singasebenzisa amagama lokhuzila sanokuba strong mfethu. Indaba umbiza ngasifela. No mfethu ukuthi mfethu hayi indlela enza ngayo uyabona mfethu le ngane losenze mfethu into ayidalayo mfethu ibuhlungu kalendlela le mfethu wafika wathola imali yokuqala mfethu Le ukuthi mabe umuntu eshonile mhlawumbe kade esebenza kuphume lezo imali. Mfethu yabona into engisho lozo imali okay trend wayihambisa ke lo mjida wakubo bala umjida kubo uvuyo mina ya lo ya itswari yami uyabo so lo vuyo mfethu bayidla le mali and hayi meseshaka nami ngiphumuze ke phelenye ke mfethu kwaphela umuntu encintisana naye uzinzi so lo mfethu mengincintisana nozinzi wena mfethu hayi bese kuwukuthi uzinzi mfethu seqhamuka futhi esinye istory se-insurance ke manje cabanga bra wami Imali i-insurance yabama wakhe noma yababwakhe bra wami yabo into engicasula kakhulu bra yabona lo baba lekhulunywa ngayo akamzali mfethu Ubani futhi? uba awazi uzinzi akazalwe lo baba ubaba wakubona umjidi uvuyo ubaba wakaluvuyo yena uzinzi akuyena ubaba wakhe lo Le imali uzinto ayithola kanjani pho le mali? Nawe ebhaliwe vele intweni. wayebhaliwe mfethu andikuphela lo baba mfethu wawumjidi ogrand wena mfethu uzinzi welahla abazali bakho wengenamzali wakho ngoba wakhe engasila ngani mfethu isitori sakhe side nje yabona kodwa lo baba seyamthatha wena mfethu wamthatha wamenza ingane yakhe kodwa No. Ngicabanga ukuthi asime la okwamanje. Angazi wezinzi. Kune story la sisikhulumile sinawe ofuthi ngicabanga ukuthi umfowethu akanoma bafovele ngicabanga ukuthi uyaqonda ukuthi uzinzo mhlawumbe ake ngibuze kanje uzinzi ninaye ngithi nizalwa abazali abahlukene la kuba babeni bahlukene into awevele ngawe leyo. Mina bengayazi lento bengayazi ngathi uDadewethu. Ha Qhamuka indaba. Uthi kahle shuthi kahle vele wena buzosidlala vele shuthi wena buzosidlala vele ekhaya. Mina bengayazi mina nto ngathi mina nje mfethu uDadewethu lona bo 100 sobabili. bafethu Isivela lena. Ola lo ngibuthule nento engaka. Luzinzi. Lento kade ngiyikhuluma nawe manje wena ungivezelile ukuthi wena alizalwa ubaba oyedwa nalovana. Kodwa lovana futhi uhlala naye ekhaya lo ndaba leyo bengaya mana befihlelo kanjani le ndaba? Asiqale lapho nje. Khuluma nanzi kuyavela khuluma. bengazi nimxele but Indaba wamtshela ngani? Nantshele kanjalo uthi ungamtsheli. Ngisho Yini pho bebenza ungamtsheli? Yes. Thathi manje sekhaya uyozidla nabantu, manje ababa. Manje ababa uzidla imazi ampela uzidla nabantu le hlangalaleni. Mana kushuthi kahle lana ulokhuzane ubaba wakho mfowethu makune isitori engingasizwa kahle ubaba wakho uyena umnikazi wemali. Yes ubaba besebenza nje well off kahle imali iphuma ngokuthi baba akasekho emhlabeni. Ubaba ke ubaba wakho uthi wayembhalile ey'ntweni zakhe ne phela wena ngambhali ingane ngazi ukuthi ingane ayizalayo nje wena ngambhali wena ola lo ngwazi ukuthi nizalwa uma yedwa nobaba yedwa nje happy family sengizwa manje ke sekulala lo yakhe le. Okay ukhathi wakho nokhathi wakhe wawulingana imali efanayo wathola imali nathola imali efanayo uzinzi nomfethu le imali yokuqala nje kushona ubaba wenu ngoba imali efanayo ne khuluma wena wayithola kuqala yakho inayisebenzisa nayo umfowenu kwabuye kwaphuma yamfowenu. no but zange ndiyazi ba omnye le yokuqala noba yanto ndaba kokuphuma imali yokuqala then sayihlukanisa ngixoba imali yethu Kwaphuma okay nayihlukanisa kodwa yayingakuwena njengomuntu omdala ngithi okay alright asiyeke le ndala imali asiyeke le ndala ngoba ubafu uhappy ngayo naye wakhona ukuthi ayisebenzise ake sibuyele kulena ke manje le yokugcina yaphuma kule mali yokugcina musu ukutatazela kangaka yabona isimo otatazela ngaso angisawulindele ucha kuwena ngendlela otatazela ngayo yabona iqiniso phela kwento ekhulula umuntu nje ma kunesimo
sente yenze yabona njengamanje thidla ile voice note isoka lakho leli ex yakho le ekhuluma la ex yakho le ekhuluma la isitshela lonke iqiniso ngento eyenzeka kwaphuma imali wayidla wedwa yebo noma cha ngidlanga noyidla ndoda le mali ethathwa nguyimandla Angizwanga. yathatha umandla imali kwafanele ubuyidla nalo fana wathatha umandla kanjani manje wathi uzoyigcina uzoyigcina Imali lesikhuluma ngayo yini amasentshana imali lesikhuluma ngayo. Okuyimalini? Into indoda engayazi. Khuluma phela khuluma hayibo. kube 100 100 ba. 100 ba 100,000 100,000 no mbafo mana No. imabafo oh wa 100,000 okay wait imabafo khona into ongayizwanga sike abantu aseyenza uphopha lo mjida wakubo wake utshela futhi wathatha amadocument wathatha yonke into wahamba uyibhalisela yena yedwa eceleni kule insurance futhi wadla yedwa ethathile ama-document umfana wamtshela ukuthi lamali lokhu uzowenzani nefethu yintsha nentombazane mfethu ima wathi ama-document uzowenzani pholo mfana kuyena ngoba phela izinto zomuntu i-ID umuntu ihlala emntwini phela phela mfethu meyithatha lezi zinto mfethu uyithatha yena phela njengomuntu omdala ukuthi ufuna ukulungisa izinto yabona isemaceleni kanje uyabona ngoba phela umuntu omdala ufuna ukulungisa izinto zasekhaya kanti yena futhi seyazi ukuthi khona insurance asefuna ukuthi ayolungisa kuyona izinto zakhe lapha eceleni cabanga-ke mfethu leyo mali ngitshela iqiniso mfethu kwaku-150,000 wabona ukuthi imali engaka yes and mfethu angazi ngicela ukuyiphinda le phathi Uyiphinde. le mali bafo ngoba uthe 100,000 zakhe lapha eceleni cabanga-ke mfethu leyo mali ngitshela iqiniso mfethu kwaku-150,000 Nakhona imali lo 50 ngoba vele ithuba sowulitholile lokuthi ukhuluma iqiniso lo 50 so ugodlelani manje ugodlanga imalini eyaphuma kwaphuma 100,000 uyaxoma hayi come on bafo Ngibona asina security mfethu asifuna umuntu olwayo ungalwe yabona noma ufikelwa ukula mfethu yabona la sifuna ukuthi sisuke sizokhuluma kahle sisuke sizokhuluma wenziwani umuntu onje. asifuni umuntu olwayo siyakucela bafuthi ungalwi zama konke okusemandleni ukuthi angithi wena ufuna sikulungiselele inkinga asiyilungise thina inkinga nje mfethu ngendlela erayithi yabo singalwi ngiyazi kubhlungu kodwa udadewenu egcineni kosuku angenza noma yini kodwa egcineni kosuku udadewenu hayi kwaw mana welokhuzani wezinto wesisi lalela akekho umuntu ozokudabukela njengamanje into ebangela ngabe khona umuntu ozokudabukela ubunyoka izinyembezi ozikhala ezengwenye asizwelani nawe sidalo ngoba njoba ukhala nje ukhala kunento ebhlungu oyenzile komunye umuntu kungaba ukuthi uyazisola ngaba nje izinyembezi zokuzisola engesikwazi thina ukuzidabukela ngoba omunye umuntu kwafanele ngabe uthola imali yakhe azange azayithola wenza ubugebengu nobuqhophololo Kodwa indoda engayazi. imalini yabona njengamanje imali into esengiyifuna iqiniso lemali ukuthi imalini wayithatha imalini wayidla Khuluma. Ala babo wayidla. Babo ngakuzali nakhona futhi ngiyafind out. imalini wayidla ngicela ukukhuluma iqiniso yabona ngifuna lento idlule kahle imalini owayidla Nomandla. anidlanga noyidle yena imalini owayidla Simple. andazi kanikwazi ukubuyela ku-150 wakhe ngu-100 eyaphuma imali angikwazi ukubuyela kulo 150 wakhe ngamazibufa kaphi Ubani oneqiniso la wena noma umandla ubani ukhuluma mana ke phela yabona ngakukhombisa ama-document yaphuma 100,000 150 andiwazi uthatha phi umandla Oh asekhona manje ama documents. akhona vele Bengawaboni ngani before ama documents. andibekela ngwena ukuthi wabona kaloku imali ayikho andithi ayikho imali zinzi bengenibeka ama-document athi khona imali ingekho imali mana wezinto Asekhona manje usuvaleke khoneni sekunama documents manje. Mangifika kona 850 nawo ke nje ukuphika ke manje. mana ngicela ukubuza mina zinzi Yabona. esiphi isizathu esasenza ukuthi uzwe umfweni ubuhlungu omngaka Abake ngambona. Ukuleqo seyikhulunywa manje yenza leqosa abantu. hayi phela musa nawe bafu ukulokhuza musa nawe kufaka indaba yesixhosa ngoba egcineni kosuku uma wena nobabili oyixhosa ngithi nawe uzalwa yilona ixhosa manje mozo lokudelela amaxhosa engazi ukuthi wena mhlambe ke manje wena angazi uzalwa yini uyixhosa nawe ngoba uma wakho uyixhosa awukwazi ukuzodelela umuntu lokuthi ixhosa ixhosa elizalwa nawe
Angisengifana nathi into eziningi ngizothini ngizofana nathi into eziningi buka ngiyahamba ngiyafind out kudlalwa ama voice note kudlalwa boma in sengithola into ebengingazazi No, esiphi isizathu esikwenzile ukuthi udle imali mina ngifuna ukuzwa leso sizathu yazi mina wena sisi wena zinzi mina iyodwa into ezongiphumuza ukuthi uphendule lo mbuzo wami unalo mbuzo engiloye ngubuzo ongakaze uphendule esiphi isizathu ekuyisona esikwenza ukuthi ukuthi makunemali ephuma wena ufuna ukidla wena ekhona umfweni kweyini nobabili more especially wezinto ngoba wena lo baba ukuthathile wakwenza ingane yakhe engakuzali cabanga yabona ofuthi umfowethu akayazi lonto ubaba wakhe lesikhuluma ngayo ubaba wakhe wangampela yena wena ubaba wakho ngokuthi bethana noma wakho yabo ukufakela kulomndeni lo baba so uncisha ingane yakhe imali yayo uyidla wedwa esiphi isizathu esikwenze lonto enyanisweni bota sekho kanje ndapha manje ulali umathiswa ngumandla kuba ngumandla nje wanimathisayo mandla imali ngicokubuza ungangitsheli ukuthi njengoba umandla esihamba ngesikorokoro nje leyo imali yababa ihlangene nalo lo mali vele ngizwanga iyo kanye le mali ngoba andiyisebenzisa noyisebenzisa isithathwe nguye hayi wena uthatha imali yababa umpela uyonika umandla athenga isikorokoro buka manje manje ukhuluma kanjani uyambo ukukhuluma kanjani manje manje hayi bafa ukuthi mina into engiyibalekela ilo sigcina sekuthintwana angiyifuni leyo bathi uyibekile manje ilo nto engiyibalekela ndifumane ngoba sethenge imoto uhlale phansi uhlale phansi hayi angikhululeki ke manje mase nisukuma kanje ngifuna at least kube khona incazelo ukuthi okay fine nathanana ngeimali zababa nathandana nathengelana imoto ngithola yini ongicabanga yini mfana ngithi uyangibona ngithole kanzima uyangibuka under your roof umphumi uyaflathelwa yakomandla akudala kangaka le mali lethi sikhuluma ngayo imali akudala kangaka yini wena imali inongathi wena mhlawumbe iseleke mhlawumbe kwenza ubulungiswanyana ngempela kwasala malini fast ngeke phela kubuka 250 200 2000 usele uyambona mana bafu uthe wena imalini eyaphuma 100,000 angithi yangena kwi account yakhe angithi okay i account yakho le njoba unayo app efonini yakhe angithi okay ngicela ukungena lapho kwi app sibheke ukuthi kwangena malini simple nje angithi umandla ngala 250 wena uthi 100,000 njengamanje sekusele 2000 emalini kababa wakhe ngoba phela wena akuyena ubaba wakho lo akusheshe please wenze engazuthi uyingane yakhe yena ngokuthanda uma wakho wathi nasethanda nawe hey inhliziyo yakho awunayo inhliziyo nayo into ekuthiwa iheart athi sibone bhuti mana nazo ile nansi iyake la phezulu nansi angithi yabona ibhale negama le-insurance yes ongelula kusidalulela 150 le mali sisi bambala hayi buya la bafu pusha la yazi ukuba sikho la kanje kule setup kanje indaba wena kuzana indaba ozenza uqamba manga indaba uthi 100,000 why indaba 150 ngoba bodi yayisekho le mali ingoba iseko ubaba wakho nje wakho ke asimiyeke lo asimiyeke umpela uyidla imali yakhe ngaka ukathola emalini ubafo emalini yababa wakho yikho bodi wena ukulithola isenti ndibilishe kubaba wakho ngona uyamazi nje uyidla kanjani imali yalo yababa kalomfethu waphela wena bowazi umfowethu ongazi uyidla kanjani imali yababa wakhe ayikhalisa nimbuke nambona kunjani buka ayikhalisa yes bowubhaliwe sisi ku right lokho bowubhaliwe nawe bone share yakho
of which meaning uma ngabe ku 100 uma ngabe ku 150 lento ithi bono 75,000 no 75,000 manje awungitshele sisi imali nesisele ku 150,000 owakhetha ukuthi uyodla noSmindlozi kusele malini manje Turandi malini thuba kusele malini kusele 2,000 ku 150 kusala 2,000 rand phela kahle yenziweni bafo kahle kusho ukuthi kwakufanele kube u75,000 kahle ungenani ke okusho ukuthi u73,000 sewudlile wakho uyajabula right nangu mfowenu akaphathekile kahle udlile imali yakhe no iyodwa into engizoyicela ngizocela emva kwala phinde emzini wababa thatha into zakho ukuthi uyapha nginendaba njengabe uthatha into zakho uhambe awusayini usisi wami Baba lento futhi mhlawumbe ngayifigure out angazi awusayini usisi wami no uyapha into engizoyenza ngizovela uthinteke ngiyambona kunjani umuntu uzovela uyasenzisa azigqugquzela indaba yokushaka abantu besifazane uyasenzisa yini umuntu ngicela uhlale lapha endaweni yakho umthini umuntu onje uhlale lapha endaweni yakho manje ucathi uyayisola lo muntu uyayisola umuntu onje ngathi sewumunye umuntu kade ungeyena ufika la ayisola lo muntu onje themba nje ngihlala kanjani uzohlala kanjani umuntu onje ukuthi angazi bafu ukuthi soyilungisa kanjani ngoba uyasebenza usisi wakho uyabamba lapha nalapha kodwa konke permanent manje ungitshele sisi eyiphi indlela ungakhokha ngayo le mali uma ucabanga athola umsebenzi permanent bheka baqulula ama qualification ikhona indlela ongakwazi ukukhokha ngayo le mali kwanya ngiphumele nje ekhaya all together mhlawumbe ngangcono ukuthi ngizama ngalo amatoho nobamba ngithembe kanjani under the same roof ungenza kanjena ngithembe kanjani uyayibona situation mina ngibeka kuyona wena lapho ngangikinya ngilele ungikinya ngilele phela mama kodwa ngimandla wonke wathatha imali ndahlukana nomandla ngiphinda kumandla ke ngifuna come nesixazululo okanye kuze isikorokoro ke sipaka egcekeni at least singayilungisa ngalo ndlela ke phinda kumandla ke eyiphi indlela ungalungisa ngayo ukuthi nithathe imoto ekumanje ngoba imali yakho hayi ngathi impela kuzofanele kube njalo no bafo lokhuzana siyazwelana nayo kodwa into wayenza nawe ibhlungu kakhulu ibhlungu into wayenza ufayile umfowethu ungaphatheki kahle yabona nje bethi uyakuxosha nje njengamanje kubhlungu kodwa ke futhi akukho right futhi thina mhlambe mbukeli lapha ngasekhaya thina okwethu ngenxa yesikhathi kufanele ukuthi sizama indlela ukuthi sihambe sekumandla siphinde futhi senze isiqiniseko sokuthi leyo moto siyakwazi ukuthi siphinde siyithole kodwa maka ukuthi ibiza igama lamandla ngeke kuze kube lula ukuthi siyithole ngoba phela izobe ithe yakhe so asikwazi ukuthi siyithole ma ukuthi ibiza igama lasisi sizoyithola ngaleyo ndlela kodwa mayibize lamandla kuyoba kancane ukuthi siyithole uyabona so njengamanje isikhathi sethu ngase siyashaya ake sibonge kakhulu nokwazile ukuthi usibukele ibhlungu kakhulu indaba le yenzekala njengamanje mina njengoqhuma maqumbana ake ngivalelise abafethu sithembe ukuthi sophinde sibonane futhi kwi-episode elandelayo thank you yo into engifike ngayithola kulesi story sanamhlanje le ndaba namhlanje ibhlungu kakhulu uyabona ukukhula wazi ukuthi umuntu uzalwa nawo baba oyedwa noma oyedwa sekuyabe so uyathola futhi ekugcineni ukuthi lo muntu kahle kahle uyahlala lapha hayi kuyikini khona uyahlala kasiyo wakhona bekuhlalisa uzalwa uma wakho komunye umuntu wena nizalwa naye uma oyedwa ubaba akuyena ubaba oyedwa emzini enihlala kuona umuzi kababa wakho yena istep father sakhe umnikazi walomuzi naye wakhe ke phela ngoba umuzi kama wakhe uyabona kodwa nje khona ukuthi ngingasuka wena ubuzalo umunye ubaba uthatha imali yababa walekhaya onengane ephilayo uyidle ungayinikezi ingane lekhaya umnikazi wayo wangempela le mali ibhlungu uyabona lento iveza ukuthi uma ngabe nizalana kuyenzeka nizwisana ubuhlungu ngandlela thizeni kweminye imizi uthola ukuthi
izingane ziyalamana kodwa futhi ayikhulumisani zalo baba yedwa noma oyedwa kodwa ayikhulumisani ngezizathu ezithize. Yabona mase kufika emalini, imali akekho umuntu ongayidingi ukuthi ngane umuntu uzothatha imali eyidle nje yedwa ubukhona nawo. Le mali enkulu kakhulu 75,000 imali enkulu kakhulu leyo. Ngoba kahle kahle ngokuhlukaniswa kwayo. And lo baba kwakuba bonenhliziyo enhle kakhulu ngoba lengane uyithathe njengengane yakhe, even ehlukanisa izimali wayibhala naye wayibala yonke into akayenzayo uyibalile lengane. And ngithema ngimuza umfowethu lo uLuzuko ethi ufuna ukuyikhipha lapha emzini wakho ngoba kukhona into ethi kumina kuzoba nzima ukuthi ayikhiphe ngoba njoba ibhalwe kuyona yonke into naye ineshare lapha kulowa muzi akukho lula ukuthi ayikhiphe. Noma ngadinwa kangakanani kodwa akukho lula ukuthi ayikhiphe, and ayikho proof eshoyo ukuthi lo baba bengayizali lengane since yonke into ebhaliwe kuyona. So impilo yabo isazothanda ukuthi ibenzima ngoba basazohlala ndawonye ekubeni benzeni into ebhlungu kangaka. Uyabona lo mfana uyothatha isikhathi ukuthi amethembe noma akholelwe kudade wabo omdala. Ibhlungu into akayenzile ukuthi angathatha imali yakomunye umuzi ahamba othengela isoka lakhe imoto, thatha imali yakomunye umuzi ahamba ayojabula nesoka lakhe, lithi mase lidiniwe selikhathele selidlile yaphela imali libuye futhi lona lesoka liyotshela lo mfana omncane. Uyabona ibhlungu kakhulu into ayenzile. Ngicabanga ukuthi mhlambe kuyisifundo kwabanye abantu abasemakhaya ungalinge wenza into ebhlungu emntwini wakini oseduze nawe ngoba uzokwenza impilo ibe nzima. Uyacabanga lezi ingane lezi zazinamazi nabo bazombili kufanele ngabe zibambene njengeingane zandawonye, kodwa manje sekuzoba nzima ngoba khona umunye ongasathembekile komunye. Yabo lo mfana nje uLuzuko mangasabone uzinze eshawa abantu ngiyacabanga ukuthi angafika adlule, kodwa kucabanga labantu bayigazi angafika adlule ngoba isimo asenze kuyena ukumbuka ehlupheke ehlala naye endlini kunezinto akayidingayo angakwazi ukuthi ayithole ngenxa ukuthi imali akanayo. Ebe nemali yakhe lo muntu o75,000 thothi nomfana udinga nje into ya 20 rand akanayo ngoba akasebenza akanayo imali, kodwa kuno 75,000 odliwa wosimindlozi le maceleni. Imbi kakhulu lento eyenzakalile. So ngiyacabanga ukuthi nomunye umuntu osekhaya utholile isifundo kulento ekade sizama ukuyixazulula namhlanje. Kodwa sinethemba lokuthi mhlambe uLokhuzana uzinzi uzoyenza indlela ukuthi ikhokheke le mali noma mhlawumbe masiya kumandla sithola ukuthi imoto ibhalwe ngomandla kuzoba nzima ke, kodwa uma ukuthi ibhalwe ngozinzi hayi cha kuzoba lula ukuthi siyithole. Kodwa sizama ukusenza isiqiniseko sokuthi siyabuya futhi kunina sinitshela ukuthi okupho kwenzakalile. Ake ngibonge ithuba namhlanje ngethemba lokuthi ngesonto elizayo futhi uzophinde sidibane kuyona le channel Uhlanga Media. Qiniseka ukuthi ngasonke isikhathi uma uqeda ukusibukela ungafaza lapha ku-subscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohleli uzothola lokho esikubiza ngokuthi phecelezi ama notification.